Yini ke ngiyabona mama. Mengafuni simgaxoza Nkosi abone ukuthi asidlali. Yeah, management club lokho. Vela mama. Vela mama. Vela uwe lo otshontshayo lapha ku TikTok. Uwe Umntana wasi siyavela. Isigebengu lokho. Uye lo mama. Ususele. Ukudelela phela lokho mama. Mama. Yini ke ngiyabona mama. Mengafuni simgaxoza Nkosi abone ukuthi asidlali. Yeah, management club lokho. Vela mama. Vela mama. Vela uwe lo otshontshayo lapha ku TikTok. Uwe Umntana wasi siyavela. Isigebengu lokho. Uye lo mama. Ususele. Ukudelela phela lokho mama. Mama. Hello guys, I'm back with another video. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel. Don't forget to like this video. Don't forget to comment on the section down below. So bafethu nakhumbula ukuthi ke kunoma Oledo ke wabanjwa ntshontsha ke icathulo zesikole, but then at the same time ke usetholakala futhi kwesinye isitolo ke nakhona wenza the very same thing. I think this is on purpose nganza kwethu, because abanye babethi ke ingenxa yokuthi ke uswele nani, but ke esikubonayo njengamanje kushuthi into ayijwayele le each and every time lento yokuthi ke ahambe aye izitolo ke kube khona izinto ayithathayo. That means kushuthi lezi zinto ayithathayo uyayidayisa njalo uyabo. So this time utholakala ke entshontsha amabhuku lapha ngizothi ke izincwadi lapha na ke kwesinye sezitolo, njengobuzwa ke nabantu ke bekhuluma kwi background ukuthi how lo ma Oledo ke akuyena yini lo kade trenda nani. Cha abanye abantu banesibindi bafowethu, but then you can tell me la kwi comment section, what do you think ngebehavior yalo ma Oledo? Do you think ngempela ke uxolelwe ngokwanele ukuthi ke if ever eqhubeka nalento mhlawumbe iziphi inyathelo ekumele ke athathelwe zona, because this is going too far. Anyways bafethu, ngiyocela ngakhohlwa ke ukusubscribe kuyona le channel. Don't forget to like this video and also do comment on the section down below. Danko.